ngike ngakhuluma ngendawo yase Mahlaba nokubulawa kwabantu laba beSkepe nendawo yase Mpangisweni nakhona ngokubulala empeleni nothi abantu beSkepe ngokubulalana nje kwabantu kuba ngindaba yemfuyo yokwetshwa kwemfuyo nendawo yangapha eFriday koMpangisweni nayo kuba ngindaba yemfuyo. Khona enye insizwa yaseNkandla yangithinta uma ngikhuluma nje ngendawo la khona okuvele kufa umuntu nje kuthuleke ngoba lezo ndawo ezinjalo zibheda ngokuthi uma kufa umuntu kuthuleka akumi ukufa kwabantu. Abantu mabeke babulala umuntu kube nomkhuba ukuthi umuntu mayefile kuthuleke nje baphinda futhi bebulala omunye bephinde bolibulala omunye nabanye abezemva kwabo noma nabanye abaseceleni nje bagcina sebe nesibindi sokubulala umuntu ngoba uma nibulala umuntu ukuthuleka nje kugcina sekuba into ejwayelekile nje ukuthi uma kubula umuntu akekho umuntu oboshwayo. Khona nje insizwa yaseNkandla engithumelele udaba olwenzeka ngesikhathi kuganwa enye insizwa yakwaPungose lapha ya eMatholampuma eMandaba. Khona insizwa le ecula noKhuzani le uthi uThibela nayo ngesikhathi iganwa khona umuntu owashawayo lapho washona ngalelo langa bengaqali ukushawa abantu lapha endaweni yaseMandaba. Indawo yaseMandaba ke indawo enezintaba mawuthi uyabuka nje indawo eyehlelayo inomenyuko iyehlela, so abantu bakhona mabeshayana ikakhulukazi kuthiwa bashana kakhulu mawusuke kusebusuku bebuya emaceceni abanye bekuthola kade kunomgangela kade kunomemulo kade kunani uthola ukuthi mabehlangana nomuntu bevele bemshaye. Uyabona ukuthi umuzo umshaya ngenduku noma umshaya ngodonkana uthola ukuthi uyamshaya ebaleke ngesikhathi umshaya nje umuntu ebaleke nina njalo enihamba la emgwaqeni ngabe umgwaqo ngabe indlela manishala umuntu ebaleka nina senikhohliweni man few minutes down the line nihamba ngendlela le senikhohliwe ukuthi khona umuntu enike namshaya kanti ngenxa ububi bendawo lo muntu ngesikhathi imshala ubalekile mhlambe naye futhi ubekade ephuzile ngoba phela kusuke sekuphuziwe mase kubuywa emgangeleni ntambama abanye bephuza imnjonjo nani makade ungama holiday. Uthola ukuthi lo muntu njoba nimshaya nimshaya nje ninanisana ke indawo anisanakile ukuthi nike nashaya umuntu mase nifika lapha phambili noma mase nihamba ibangana nje senikhohliwe ukuthi nike nashaya umuntu ngakusasa kuyaba sekuthiwa khona umuntu oshonile kushone yena lo muntu obeshawa yinini nifike namshani nomuntu nambone ebaleka ngenxa yobubi bendawo umuntu abaleke eshone phansi mhlambe lezansi afika awe 1 mhlambe omunye uphuzile 2 uzohlulwa ingozi le esenimshaye yona mhlambe ophe kakhulu ezeshone ngalithona usizo. Le ndawo ke yaseMandaba indawo ekanjalo bathi igama ekejwala ukwenzeka khona zigama ekenjalo. Ngo 2018 kule ndawo kwabulawa nje umnyu baba okwakuthuma Foxana wamajola lo baba watholakala esonto intamo washona kaze kuboshwe umuntu ngalokho. Waphinde futhi kwathi ngo 2021 wabulawa umunye umama owakuthuma Mavununu wakhanyile uMaxulu ugane wakhanyile watholakala ekseni esigangeni nje efakwe emphongolweni umphongolo lo yokukhongozelwa ngamanzi efakwe emphongolweni lokukhongozelwa ngamanzi kwangaboshwa umuntu. Abanye abantu basuke baziyo ukuthi njoba ngeke ngasho phambili ukuthi uma kufa umuntu endaweni
kuyaye ukuthi noma ngingaboshwanga umuntu kodwa kuyazi ukuthi obani abambulele lo muntu. Kuyaye kwaziwe nje ukuthi obani abambulele. Lo mama nje wakakhanyile owatholakala emphongolweni etholwa nakhona umakhelwane. Lo mama wayesecinga iviki lonke 2 weeks. Kodwa watholakala nje la kade lokho ecingwa khona okhalweni nje efakwe emphongolweni. Ngathi kwasolo linye iphoyisa la kakhanyile lalinesitolo ukuthi belithwala ngaye kodwa kwaba into yahamba kwavela ukuthi hayi akukho phoyisa lalithwele ngaye ngoba nesitolo sawo. Abantu nje ababeyisukelela manga. And then kuthe ngomhla ka20 nango 2014 khona lapha eMatholampunga kwathi kunomemulo kaMbuyisa kwanensizwa yakwaXulu eyashaya omnye ubaba kaKhanyile emgangeleni. Kuthe ntambama abafana balo baba waKhanyile washaya lensizwa kaXulu balandela lensizwa kaXulu bafike bayishaya. Lelo cala namanje lisekhona. Kuthe futhi ngonyaka odlule last year mhla ka22 September kugana uThibela khona futhi lapha eMatholampunga kwashawa enye insizwa yakwaBiyela ishawa abafana ishawa ngabantu abangaziyo khona insizwa ukuthi uMbhono Biyela yashawa ebusuku. Kwase kwenzeka lento ade ngisho bashaya umuntu abantu abangaziwa bashaya umuntu wabaleka. Lensizwa kaBiyela yashawa ngabantu abangaziwa ngenxa ububi bendawo laba bamshayile bayitshela bamshanje uyabaleka kanti umuntu ubaleka nje uzofikewe ngenxa ububi bendawo engakwazi ukuvuka isize wopha kakhulu kwaze kwaba uyatholakala ekseni mayithola lekseni akasakwazi nje ukukhuluma. Wathathwa wayiswa esibhedlela wayiswa eklinikhi wedluliselwe ngolezana esibhedlela eMpangeni. So mayifika eMpangeni wafika washona. Kanti akwaziwa nje ukuthi ushawe ngobani lo mfo kaBiyela. Kanti ngesikhathi bemshaya ngayizolo ukhona umfana angithi bamshaya wabaleka yena. Ukhona umfana wafika waxoxa ukuthi sesifike sashaya usibanibani la sihlangane nosibanibani endleleni samshaya. Kanti lo muntu uzoshona. Kwase kulandelwa lama iseshonile sekulandelwa lapho ukuthi ubani lo waxoxayo ukuthi bashaya uMbhono waBiyela ebusuku. Kwalandelwa lapho ke bagcina beboshiwe ke noma abanye babaleka kodwa bakhona bagcina beboshiwe izinsazo kwaMpunga seziboshelwa lelo cala lelo. Nangakithi sasinjalo. Nangakithi nje ngiyakhumbula ukuthi nakwezinye indawo nje kusenjalo. Khona indawo ungahanjwa kuze ebusuku. Ngoba ukwahamba nje kuzona uzoshawa. Ukuthi wenzeni abanendaba ukuthi wenzeni futhi bakushayela ukuthi abakuboni ukuthi ubani. Uvela ushawe nje kulezo ndawo. Uthola ukuthi mhlambe abanye bazokushaya bese uyabaleka ngoba kusebusuku. Vele phela uxabene nabo. Uyabona umuntu ungaxabene naye ukushaya nje mawula endleleni mawuthi uyabaleka usu lapha uyakiyeka vela uxabene bekushayela nje ubumnandi. Ibhadi ke bese lisala lento maseniyenza endaweni nibaningi nje ukushaya abantu. Nathi sasikwenza ukuthi makuhlangana nomuntu nje ebusuku noma animazi nokuthi uyapi animazi nokuthi uphetheni. Ihlangane nomuntu vele nimshaye. Nizothi mase nimshayele bese vele yashona. Kanti wena uzofika uxoxe ukuthi yazi khona umuntu esifike samshaya esihlangane naye safike samshaya la. Kanti lo muntu uzofa. Bese indaba isibuya ngaweke. Uthola ukuthi mhlambe wona umshanga ngisho umshaya kodwa nje ngenxa ukuthi uxoxile ukuthi nishaya umuntu. So lento yokushaya abantu ebusuku bakhona abantu ababoshelwe into enjalo. Uthola ukuthi umuntu uboshelwe umuntu abamshaya ebusuku engashayanga ngisho nawuye. Uthola ukuthi wayekhona nje washawa wayesefike sexoxa omunye ufika axoxa entombini ukuthi yazi kushaya usibanibani sihlangane khona abantu esihlangane nabo sabashaya kanti umuntu uzofika afele bese niyaboshwa niboshelwe icala
niboshelwe icala lemeda lokushaya umuntu ungazange umbeke ngisho isandla wena phela nje ukuthi ufike waxoxa la ubuya khona ukuthi yazi sesifike sashaya usibanibani noma sesihlangane nomuntu samshaya kanti bekusibanibani lo shonile gcina usuboshwa kanjalo. Yabo nje lapha ngakithi kwaNongoma eXolweni khona ukuthi isigodi sangakithithi iXolweni kunemizi yaseMantseleni lapha phesheya. Kunemizi yaseMantseleni lapha phezulu. Kwake kwashawa umfana omshana kimi. Shawa zinsuku zaseMantseleni ezinye zakwaSibiya abafana nje bendawo. Empeleni kwagwazwa lo mfana umshana babe busy nje utshwaleni. Wagwazwa ngomunye umfana akacishe wafa. Wasinda ke nokho esibhedlela ngoba wagwazwa cishe wafa impela nje kabuhlungu. Lo mfana wayegwaza umshana wayeseshaba abafana bendawo bamshawaza washona lo mfana wendawo. Mase kushona umuntu ke amaphoyisa ayafika futhi awafika ngalendlela nini nisuke nicabanga ukuthi azofika ngayo. Mase kushona umuntu nje amaphoyisa afika noma ngingabulawa isigebengu esaziwayo ukuthi sisigebengu kodwa mase kushona umuntu amaphoyisa afike efuna umuntu obulele. Uma nje sekufa umuntu amaphoyisa afike efuna umuntu obulele lapho ke kusuke sekufanele kuphuma umuntu obulele ukuthi ubani. Zaboshwa ke lezi insizwa ke zalahamba icala ngoba kwaboshwa abantu abaningi ngoba phela bawushaya umphakathi babaningi abantu ababoshwayo. Kugcina sekuboshwa lento engihlale ngisho kugcina sekuboshwa nabantu abasuke bengenze lutho. Umuntu nje mayishaya umphakathi kugcina sekuboshwa nabantu abangenze lutho. So kuthema sebeboshiwe labafana bangakithi balihamba icala abazali babo angithi kuyagitshelwa ukhokhelo bameli baza bathola ummeli nje khona ummeli abaza bamthola esabalayela bona nowakwazi ukuthi aqedele lo cala. Imali abayikhiphayo angazi ukuthi kwagcina kuyimalini ngoba uma icala libophe labe libabophile akekho umzali othanda ukuthi ingane yakhe noma uthi ibingahloniphi ingane yakhe kanjani kodwa mayisiboshiwe ingane akekho umzali ongasukuma ethi ingane yami ngeke iziboshwe. Bengikhuluma ke ngandaba yokuthi manihlangana nje nabantu ebusuku nivele nishaye nje ningazi noma nishaya umuntu noma nishaya ini. Isuka phi lento isuka ekuthenini engaveli ukushina umphefumulo womuntu engangakhuluma ngayo phambilini ukuthi uma umuntu kufanele uvele uwisho umphefumulo womunye umuntu. Ngaleyo ndlela siyoyiyeka lento okuhamba esishana ebusuku. Uyazi ukuthi abelungu eindaweni zabo noma bengahlangana ebusuku kanjani wele ke abahlala endaweni ezimnyama belungu kodwa noma bengahlangana ebusuku kanjani ngeke ubathole sebeshana for no reason. Nathi masingayeka leyo nto singaba right. Thank you.